Phezulu elibhula umlilo ngamazwi abanye bewubhula ngamahlahla senibingelele sinamukele ke phinaphila la wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu njengoba sinawe la osungula namhlanje sibizwe ke umnyango wezokongiwa kwemvelo ezokuvakasha kanjalo ke nokuthuthukiswa ke komnotho kulesi sifundazwe ke saKwaZulu Natal uholwa ke umfundisi uMusa Zondi njengoba ke okubalekile namhlanje besithi ke KZN Energy indaba okuwukuthi ke kade kukhulunywa kakhulu ngezinto ke ezithinta ke amandla la singakhuluma khona ngogesi khulunywa kakhulu ke ngamabhizinisi siyazi ukuthi alikho ibhizinisi elingasukuma ngaphandle kokuthi kube khona ke ugesi cishe kuyona yonke into eyenzakalayo iyadinga ukuthi ke kube khona ke amandla kagesi yona into ke edingidwayo ikakhulukazi ke ukusukela ngomhla ka11 kuze kube yona ke umhla ka12 lo ekade ke uvalwa ngawo ikakhulu okusuku ke lwayizolo njengoba sikhuluma nawe ke namhlanje siyafisa nje ukuthi phakathi kwezinto ke ezibe khona sikhulumile ke nabaholi ababeyingxenye yalolu suku njengoba sazi ukuthi lo mhlangano ke ubusekhingcetshwayo lo mhlangano ubuse khona lana ke eMhlathuze kumasipala ke uMhlathuze uphinde futhi ke lo mhlangano uholwe ke iwona ke umnyango wakwa-ATIA sokhuluma nayo yonke ke le umnyango okuyiyona ke esibe nenhlahla ukuthi sikhulumisane nawo usuku namhlanje siphinde sikwazi ukuthi sithole ke nosomabhizinisi kodwa ke asiqale kumhlonishwa uZondi sithi ke abakhulume iRichards Bay yahlonzwa uhulumeni kazwelonke eminyakeni emibala edlule njengendawo ezoba isizinda sokuphehla amandla kagesi namandla egesi lena ewuketsheza sipheka ngayo emakhaya nesetshenziswa emafemini hayi nje kuba kube isizinda esizosiza isifundazwe saKwaZulu Natal kodwa iRichards Bay izoba isizinda esibhekele ukuthi iNingizimu Afrika yonke ayishodi ngamandla kagesi ingakho isikhondla senkampani enjengo-Eskom isizokwenza investment enkulu engakaze yenzeke selokhu sasungulwa ukuba kusungulwe lapha umkhiqizo ongaphezulu ka3000 megawatts lapha eRichards Bay kusho ukuthini ke lokho kusho ukuvuleka kwamathuba emisebenzi kusho ukuthi imoba lezi siyibona izungeze iRichards Bay zizothi ukuqhela kuzokwakhiwa amafemu amasha nawe wena osekhaya usuzoba nethuba ke manje lokuba ube khona la ubamba khona iqhaza kuzovela izinto ezintsha ikakhulukazi ngoba iRichards Bay imikahle iseduze kwechweba okuyilona elikhulu nelijule kakhulu laseRichards Bay nalapha impahla ezinkulu zingena khona nemishini emikhulu iphuma khona konke lokhu kusho ukuthi ke infrastructure esiyakhiwe eminyakeni eminingi edlule isizosebenza ke manje ukusiza ukuba izwe lakithi laseNingizimu Afrika lidlondlobale ngendlela eyiyona kodwa kwakhiwe izinqolobane zamandla okwazi ukuba kuphehlwe kusetshenzwe uqhutshele phambili ezomnotho zezwe lakithi ngakho ke umuntu wesingathi uzobe ngekho eRichards Bay eminyakeni elishumi ne20 ne25 ezayo uyobucezeka kakhulu Mbukeli ke njengoba bengishilo ngathi uma ngabe sikhuluma osula namhlanje sithole ke inhlahla ukuthi sikhulume ke nezikhulu ke eziningi kakhulukazi beziyingxenye yalolu suku siyafisa ukuthi sikhulume nazo ke imeya ekakhulukazi ke imeya ikhingcetshwayo kanjalo ke nayo ke imeya yomasipala ke uMhlathuze umhlonishwa ke uNgwezi sizwe nje elabo ilaka uma sikhuluma ngalo ke lolu daba ikakhulukazi ke oluthinta wona ke amandla kuyona ke le ndawo esikuyona ke eMhlathuze KZN Energy indaba okuyona isikhuluma ngayo sithi ke abakhulumi Sithokoza kakhulu sibe nale ngqungquthela yengxoxo siholwa uPremier wethu waKwaZulu Natal uMphemba le ngqungquthela izosilekelela kakhulu thina nje abantu abasebenza emphakathini sisebenza ngezinto zamandla ukhingcetshwayo isikhathi esiningi usebenza amanzi ke adinga amandla energy lesikhuluma ngalo namhlanje ugesi okuwona okhiye kuyo yonke intuthuko ekhona kulesi sikhathi samanje uma kucisha ugesi nje akusuke kucisha izibani impela ngisho emakhaya empela abantu balala sebengasakhulumisana nje ukukhulumisana ngakho ke le ngqungquthela izosilekelela kahle ngoba ikhuthaza ithuthukisa labo abazolekelela ekutheni yenziwe ngcono inqalazinda nokusebenza kwayo sithokoza kakhulu ukuthi bekhona nathi le ngqungquthela sizoyizwela kakhulukazi kithi ke njengokhingcetshwayo ngoba sisebenza amanzi aphehlwa ngogesi uma esuka nje lapho esuka khona asuke ephushwa ugesi uma ugesi ufile
injini ingasebenzi amanzi afike kubantu abantu abakuqondi lokho bavele babheke kuthina emehlweni dawo nabona ukhencetshwayo hayi akasakwenzi wona umsebenzi kanjalo nokwahlanza lapho ehlanzwa khona ahlanzwa ephehlwa ugesi ngendlela yokuthi uma khona ipower kamanzi alokho eshintsha ke bewahluza bese baphusha ke futhi bawasenda namaloli la esihambisa ngamanzi fanele athola amanzi ahlanzekile asuke ehlanzwa ugesi ngakho ke kuzosiza kakhulu ukuthi ithuthukiswe inqalasizinda kagesi nendlela eziningi nenhlobo eziningi ezikhona nathi sibona nje kwabanye khona abanye abakhangisayo la ngendlela eziningi zokutshengisa ukuthi iziphi ingxakanxaka zemshini esebenzisa wona ugesi noma abona kude abangafaka nasema-truckini into ama-truck asihamba wona nomgudu ofanele asayasakhona amanzi afanele aye khona ngakho nakho lokho kuzosiza kakhulu. Ngicela ukuthatha lithuba ngibonge kuqala ukuthi uhulumeni kazwelonke u-approve noma u-earmark indawo yethu yasemhlathuze ikakhulukazi eRichards Bay as an energy hub ngoba siyasonke ukuthi lapha sithola khona igas eningi eMozambique kuyasho ukuthi ama quantities khona seqala ukuthi ehle kakhulu sobe singasenayo so kune project enkulu la ezokwenziwa Eskom esanikezela umhlaba thina kwi-IDZ izokwenziwa i-IDZ esazi ukuthi izodala amathuba emisebenzi amaningi project ka-70 billion kuyasithokozisa kalokho kakhulu sibonga futhi uPremier ukuthi i-energy indaba ayihostele la vele khona ekuthiwa umhlathuze iRichards Bay in the IDZ i-energy hub so ke siyathokoza kakhulu ngalokho ngoba lokho sikubona kuyizinhlelo ezizobhalansisa ukuza kwamathuba akhona la eRichards Bay ukuthuthukiswa komnotho ngoba umnotho mawuthuthuka kufanele sicabanga ukuthi kunamabhizinisi avele ekhona adingayo nayo ukuthi athole acoshe energy kanjalo futhi nalawo ezayo azodinga more energy mawubuka ipopulation yabantu iyanda not only la emhlathuze ngoba nakhona izokwanda kakhulu mawubuka yonke le investment ekhona abantu abaningi bazoflocka to the city of umhlathuze bezofuna amathuba so ngaleso sikhathi wonke umuntu uzobe connected to the current grid kulogesi esinayo so kuyohamba uthola infrastructure isiqala ukuthi sifail so ngalezi inhlelo sibona ngathi kuzo-addresseka zonke lezo zinto lezo other than ukuthi kuzo-addresseka amathuba emisebenzi esingaku recommenda nje kubantu bakithi ukuthi abaqale manje babuke ukuthi lama investment amaningi eza kangaka emhlathuze aphethe maphi ama job opportunities noma ama skills azodingeka ukuze baze align mabehamba beya lapho we call upon ama universities anjengo University of Zululand ama TVET colleges akhona ukuthi aqale kuhlalweni phansi nomasipala nohulumeni weprovince nokazwelonke kubukisana ukuthi imaphi lama skills noma kwi curriculum yabangakwazi ukwa-add ukuze abantu bakithi bafundele imisebenzi ezoba khona hayi imisebenzi engezukuba bikho. Mbukeli ke njengoba ngeke ngasho lapho ekhaya ngathi kuphinde futhi ke lolu suku lwabuseka ngokuthi njengoba kukhulunywa ngayo ke energy kuphinde futhi kube khona ke osomabhizinisi abahlukahlukene kodwa siyafisa ukuthi sikhulume kakhulu nabo ke osomabhizinisi abebeyingxenye yalolu suku nokuyilapho khona singabala ke zona inkampani ezifana nabo ke Eskom noma esebenzisana eduze kanjalo ke no Eskom kanjalo neIthala siyazi ukuthi ke iIthala lilekelela kakhulu kosomabhizinisi la khona abasuke befisa ukuthi beqale amabhizinisi kanjalo nalabo abasuke sebevele bendlondlobele entweni ke zamabhizinisi naseyintweni ke zezakhiwo siyafisa ukuthi sikhulumisane nabo ke osomabhizinisi kusona lesikhathi samanje sisasho sithi ke abakhulumi. Basically our involvement in this exhibition is collaboration. One of the Eskom's value is to collaborate with stakeholders. You might know you can't do everything on your own. You need to collaborate and get different aspects and different ideas. So basically that is the aim of this engagement today. And you know that Eskom plays a huge role in terms of the energy sector. You might know the gas project that is going on that was appealed. So that project is still going on. They are fixing the problems that they had with the public participation that didn't go well. So that is the importance of us being here. And also to showcase a different view about Eskom. We also deal with environment because electricity is built on the ground. So everything that affects the environment, Eskom also touches on that. The water, the land, the birds, the animals. We also influence that. Even the air that we breathe in, we also play a huge role in that. So that's why we're here to engage with the people and
yeah. IDFC njengoba kuhlangenwe for energy indaba, it's a huge opportunity ekhona for abantu bakwaZulu Natal, especially all business people, even if bebancane kangakanani sizokwazi ukuthi abakutholayo la nemfundiso abazoyithola, training abazoyithola, ulwazi abazolithola mabefika kithi eThala bakwazi ukuthi nemali yokwenza umsebenzi ikhona sinayo, futhi IDFC sinayo imali ebekelwe eceleni ebekelwe kona o small businesses ukuthi bangayisebenzisa, futhi sinayo nemali yosoma business abasaqalayo ukusebenza esokwazi ukuthi sibanike yona. IThala ukuthi likhulu kakhulu njengoba ngimile mina ngime njengo group chief executive, linayo ingxenye ebolekisa ngemali esizosoma business abancane, linaye ingxenye enama properties. We are the second biggest property owner eKZN lapho osoma business abakwazi ukuqasha indawo zethu, liphinde futhi libe nebhangi leli elibe nenkinga, kodwa iThala lona lisamile lisasebenza lisaqhubeka phambili, okusho ukuthi osoma business bonke sisabacela ukuthi mabeze eThala bazothola imali. Ngaphambi ukuthi siliguqise uhlelo ombukeli siyafisa ukuthi siphinde sibele kubona ke abaholi okuyibona esikhulumisani nabo ngasekuqaleni. Siyazi ukuthi phakathi kwenye inselelo ekhona ileyo ukuthi ingqalasizinda ikakhulukazi okusuke ingqalasizinda yomphakathi ibhekana nenselelo ukuthi ke iphinde ivandalize kwesinye isikhathi iphinde futhi ke intshontshe, kodwa siyafisa ukuthi isizwe kuzona ke imeya ikakhulukazi ke abaholi ukuthola ukuthi yikuphi ke abakwenzayo ukulwisana ke naleso sihlava, nabo sabathola sithi ke abakhulu. Umasipala waseMhlathuze uspenda imali engaphezulu kwa250 million ukuqapha noma ukuvikela yonke ingqalasizinda esinayo. Kodwa ke lokho asinayo imali yokuvikela yonke ingqalasizinda esiownayo, kodwa siyakwazi ukuhamba sifinyelela la singafinyelela khona. Unfortunately lama mini substations esikhuluma ngawo ama substations la amancane kakhulu bese banganazi inhlelo zokuthi singakwazi ukuthi mhlambe siwa safeguard, kodwa khona siwa safeguardayo through the use of technology, putting up alarms and so on. So ke funa ukugqugquzela kakhulu ukusebenzisana nama law enforcement agents ahlukahlukene, ngoba lo nje oboshizo letholana nama cables ethu sisebenzise kakhulu CPF, sisebenzisa kakhulu amaphoyisa kanjalo futhi ne security system yethu njengomasipala ukuze sikwazi ukufinyelela ukuthi lama cables antshontshe empangeni nase Richards Bay atholakale kulomuntu otholakala. Sephithi ukuthi atholakale in one of the employees of a security contract. Kanti security contract phela la iqashela ukuthi igade yona ingqalasizinda kamasipala. So it goes back to what I said in the few days ago ukuthi kubukeka kuumuntu onolwazi olunzulu, is not nje amaphara ayihambela lapha emahlathini. Abantu laba basuke benolwazi ukuthi le infrastructure ikuphi futhi udila kanjani mawufuna ukuyi-isolate phela lezi zisuke zinogesi zi-dangerous. So this is a deliberate sabotage, but we thank amaphoyisa na wonke members of a security cluster ukuthi bas-assist to uncover ukuthi what is actually happening. Sithokoza kakhulu ukuveza lokho ngoba sinabantu kuthiwa abaqaphi, kusho ukuthi cishe umphakathi nomphakathi noma iskimu neskimu ulayini wamanzi unabaqaphi bawo, futhi ngenhlahla sihlonziswa umphakathi abantu bakhona endaweni. Manje lokho ungqalazithola selimele noma sekudayisiwe kunye athi sinane engine nje ugesi sikhuluma ngayo nje singenawo, sifake engine lapha uthothe engine sentshontshiwe isekho, kufakwa no petrol lapha no diesel okudumisa lena lo engine usuntshontshiwe nawo isekho. Manje konke lokho siyanxusa umphakathi ukuthi phela into zalo ungabukeleli ngoba hayi ukuthi abantu bomphakathi wakhona lapha sizakala ngawo lawo manzi abababoni futhi ababazi labantu abenza lento. Mbukeli ke uma ngabe sekushayile isikhathi ilapho khona sifike isikhathini sokuthi siliguqise khona uhlelo, kodwa sibonge kakhulu ukuthi ube ingxenye yalo ukusukela ke ekuqaleni kuze kushaye sona ke lesi sikhathi. Sizama nje ukuthi sikunikeze ke amazwibela akho konke okuthe kwenzeka kulolu suku uma sithi KZN Energy indaba. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncede inyoni encane yasha amaphiko yandisa. Ngivumeleni ngiguqe sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo. Inkosi inibusise.